Yabona-ke la mntanami, le iy'nsipho lezi mekade sigayile sase sakhama iy'nsipho. Njengoba ubonile kubalulekile ukuthi uy'khame iy'nsipho, zibe khona iy'nsipho. Ngisho ngingathiwa wena awuyiphuzi, kodwa mekade wenze isiZulu kubalulekile ukuthi izinsipho zibe khona, ngoba kukhona labo gogo laba ababengasiphuzi isiZulu mesa strong, ababephuza iy'nsipho, nalaba uthola ukuthi mebekade besabhizi mekuphuzwa behambile, ngoba umndeni uyazi mningi ngale kwelabalele baba baningi. Khona nje ahlezi bedonsa iy'nyawo bazofika sekuphelile sekusele izinsipho. Esizokwenza-ke ngalokho, awukuchithi lokhu mese siqedile, ngoba ngithi uyazi ukuthi mesigaya sisuke sigayela abaphansi, sikhonekthana kakhulu nabo, futhi njengoba sabantu abedlozi sikhonekthana kakhulu nomlozi waphezulu, iy'nyoni zichaza ubulozi kuthina. Mesu kanjena-ke siyakuthatha sichele ngakho egcekeni naphezulu kwendlu. Into esiyenza senzela ukuthi abantu abadala bazofika bazosinzi egcekeni manje, kakhulukazi umlozi lo waphezulu, umlozi wentaba, ufike udle la egcekeni nabantu abadala, siqinise ikhaya naphezulu kwendlu. Mebefika bahambe futhi bayosilandela okunye ezinye iy'nhlanhla, ufike ubonge ukuthi sifike sadla sasutha. Bese kuthi ney'mfene-ke bakithi, ngoba uyazi ukuthi bayathanda ukusithumelela ngey'mfene, mey'fika-ke izoganga zifike zidle-ke la zisuthe, zidakele, zizele, zikhohlwe ukuthi kade zizokwenzani.